Kudutshulwe kwabulawa izithandani zakwaDayeni kwaNongoma ngoLwesine. Isidumbu sikaMnumzane Emmanuel Mbatha oneminyaka engu-60 obengusomatekisi owaziwayo kwaNongoma abuye abe ngusihlalo wesikebhe kule ndawo sitholeke nesenkosikazi yakhe uNokuthula Mbatha obesebenza eMnyangweni Wezempilo KwaZulu-Natal. Kube ukuthi-ke lezi zithandani beziphuma edolobheni ngenkathi zifika ngaphansi-ke kwebhloko elisemfuleni Mfolozi okuyilapho khona kusolelwa ukuthi zivukele ngabantu abangaziwa bavulela ngenhlamvu bebhekise kuzona. Izidumbu zazo zitholakala zisemotweni. Iphephandaba Ilanga lixhumana noMnumzane Vuko wakhe Mbatha ongumfowabo kamufi oveza ukuthi bathole umbiko ngokutholakala kwemoto yomfowabo ime ngasemgwaqweni ngendlela engajwayelekile, kanti-ke akuyona indawo abengama kuyona noma-ke ngabe kukhona-ke okumxinile. Uthi akukho okuningi-ke abazokuphawula ngokufa komfowabo ngaphandle kokuthi-ke bonke noma-ke konke bakushiyele ezandleni zamaphoyisa ukube kube yona-ke azokwenza uphenyo luzoholela ekuboshweni kwabasolwa. Noma-ke akukhulume ngalolu daba kuvalwe-ke ikhaya njengoba-ke kubulawa ubaba nomama. Umfowethu ubeyindoda-ke enamandla futhi-ke ezinikele ekusebenzeleni umphakathi, ubengahambisani nezenzo zobugebengu. Okwamanje-ke akukho okuningi esingakuphawula noma-ke esingakubalula ukuthi-ke kuhlobene nokulinyazwa kwakhe. Ematekisini-ke kunembango yakhona nesikhundla-ke besiphethe siyithatha kakhulu abaningi, ikakhulukazi laba abangezwani nokuthi kuqedwe ubugebengu njengoba kumfowethu ubesekhaleni lempi yokulwisana nobugebengu. Sethembele kona-ke amaphoyisa ukuthi iyona azokwenza uphenyo ozoholela ekutheni kubosheke abasolwa, ngoba-ke thina kasinawo amandla okuzibambela kubona. Siyafuna ukuthi kwenziwe ubulungiswa ngokufa kamfowethu. Umakoti yena-ke ubengumuntu ozithobile futhi-ke uhlonipho nomndeni walapha ekhaya. Angazi ukuthi yini le abulawele yona, ngoba-ke kusukela kudala ngumuntu osebenzela umphakathi noma-ke ngokungenelela emakhaya, eluleka-ke nangokusebenzisa imishanguzo nezinye-ke izifundo zempilo. Ungomunye-ke wonompilo abaziwayo lapha endaweni, kusho kuMnumzane Mbatha.